bakoJuda bathatha uZiya owaneminyaka eyi-16 bameka inkosi esikhundleni sikayise uAmasiya. Yena wakha i-Eloti walibuyisela kuJuda inkosi isilele koyise. uZiya wayeneminyaka eyi-16 ekuqaleni kwakhe ukubusa. Wabusa iminyaka engama-52 eJerusalema. Igama likanina lalinguJekholiya waseJerusalema. Wenza okulungile emehlweni kaJehova njengakho konke akwenzileyo uyise uAmasiya. Wayelokhu efuna uNkulunkulu emihleni kaZakhariya owafundisa ekumesabeni uJehova, emihleni yokumfuna kwakhe uJehova. uNkulunkulu wamhlahlabelisa, waphuma walwa namaFilisti, wadiliza ugange lwaseGathi nogange lwaseJabine nogange lwase-Ashidodi. Wakha imizi kwelase-Ashidodi naphakathi kwamaFilisti. uNkulunkulu wamsiza kumaFilisti nakwabase-Arabiya ababehlala eGuribhali nakumaMehuni. Abakwa-Amoni bathela intela ku-Uziya. Igama lakhe lahamba laze lafika nasebuyeni eGibhithe ngokuba waba namandla kakhulu. uZiya wakha nemibhoshomo eJerusalema ngaseSangweni laseGumbini nangaseSangweni lasesigodini nangasenqutshini wayiqinisa. Wakha imibhoshongo ehlane, wemba imigodi eminingi yamanzi ngokuba wayenezinkomo eziningi ehlanzeni nasethafeni. Wayenabalimi nabaphathi bezivini ezintabeni naseKameli ngokuba wayengothanda umhlabathi. uZiya wayenempi elwayo eyaphuma ukulwa ngamaviyo njengomumo wokubala kwabo ngesandla sikaJehiyeli umbhali noMahaseya umbusi phansi kwesandla sikaHananiya enye yezinduna zenkosi. Umumo wonke wezinhloko zawoyise amaqhawe anamandla wawuyizinkulungwane 2,600. Phansi kwezandla zabo wawukhona impi enamandla eyizinkulungwane 3,750 eyalwa ngamandla amakhulu ukuba isize inkosi ezitheni. uZiya walungisela impi yonke izihlangu nemikhondo nezigqoko namabhantshi nemithalo namatshe endwayimane. Wenza eJerusalema imishini eyaqanjwa ngokuhlakanipha ukuba ibe phezu kwembhoshongo nasezingosini kuphonxwe ngayo imicibisholo namatshe amakhulu. Igama lakhe laphumela ekudeni ngokuba wasizwa ngokumangalisayo waze waba namandla. Kepha lapho eseziqinisile inhliziyo yakhe yazikhukhumeza kwaze kwaba ngukubhubha kwakhe, waphambuka kuJehova uNkulunkulu wakhe, wangena ethempelini likaNkulunkulu ukuba ashise impepho e-altare lempepho. Amen. Siyabonga babizwi lakho liyaphila namhlanje khuluma ngalo uNkulunkulu wethu ongcwele, sifundise ngalo, siyale ngalo, usiqinise ngezwi lakho ukhazimule Yesu Kristu indodana yakho namhlanje kusuka egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. La bazalwane esifunda khona izwi lenkosi namhlanje sikhuluma ngale sihloko sethu sokusebenza enkazimulweni, functioning in the glory. Ukusebenza enkazimulweni. Amen. Sekunesikhathi sikhuluma ngenkazimulo, cishe majority yethu manje isiyazi kakhulu ukuthi inkazimulo imele ini noma ichaza ukuthini. Saveza last time nakudala ukuthi uNkulunkulu uhlezi
mbathe inkazimulo yakhe, ingubo yakhe, ingumzimba, iyona nto exposed kuye esiqwini sakhe. Akekho umuntu ngisho ingelosi eyazi isiqu sakhe uNkulunkulu ukuthi unje, but inkazimulo yakhe kuphela eyaziyo because iyona eseduzane naye. Amen. Bonke abambonayo uNkulunkulu abathi bambona njengoba nayo Isaya ethi ngokufa kwenkosi uziya ngayibona inkosi wabona inkazimulo yakhe akasibonanga isiqu sayo. Amen. So ke ile inkazimulo kaNkulunkulu kahle kahle inkazimulo kaNkulunkulu inguye uNkulunkulu. Amen. Mawufike enkazimulweni kaNkulunkulu ufike ekupheleleni kwakho, ufike kuye uNkulunkulu, ufike emandleni akhe, ufike la khona ekhona. Amen bazalwane. So that is iglory nje. So if sithi ke ukufunctiona noma ukusebenza, because sasikhulumile ukuthi isizini lesikuyo manje yenkazimulo, isikhathi senkazimulo, inkathi yenkazimulo, because isizini inkathi le yenkazimulo, because sekuya ekupheleni komhlaba. So ke before uNkulunkulu awugoqa umhlaba kunesigaba ibandla lakhe okufanele lihambe kuso, abaprofeti basendulo abaprofeta ngaleso sigaba ukuthi iyeza leso sigaba, bathi inkazimulo yendlu yokugcina iyakuba inkulu kunaleya yendlu qha. Amen. So ke ngaphambi kokuthi ibandla lihlwithwe, ngaphandle kokuthi indlu yokugcina ithathe ibandla lihlwithwe kube khona irapture, kuyoba khona la khona abantu bakaNkulunkulu noma ibandla likaNkulunkulu lizohamba emandleni kaNkulunkulu angaphezulu kwalawa ya amandla ibandla lokuqalela ahamba kuwo. Amen. Bazosebenza emandleni kaNkulunkulu amvusayo uKristu kwabafileyo angaphezulu kwalawa ya abapostoli labo esikhuluma ngabo namhlanje esifunda ngabe eBhayibhelini abahamba kuwo. Amen. Nikhona bazalwane. Yes, that is inkazimulo esithenjisweyo nenye yezethembiso le yathi shumela ngamfundisi indabanda, enye yezethembiso ukuthi inkazimulo yalendlu yokugcina nje iyoba nkulu kunale yankazimulo yendlu. Enye yezethembiso esisiyazi ke uma sibuka umhlaba sibona imvelo yonke nje, sibona kunje konke iBhayibheli likhulume ngakho sekwenzekile, kuyenzeka even namanje. Siyabona thina nabalifundayo izwi likaNkulunkulu ukuthi sekusondele ngempela ukuthi uJesu alilanda ibandla lakhe. So uma sekusondela ukuthi uJesu alilanda ibandla lakhe, kanjalo nale nkathi yenkazimulo enkulu isondela kanye nayo irapture le uJesu azoyenza. Nikhona bazalwane. So ke njengoba sithi ke functioning in the glory, sasho ukuthi seyifikile ke le nkazimulo, because inkazimulo uNkulunkulu lo Musa ulethile manje emhlabeni. Lenta njengoba esho umfundisi uNdabandaba ukuthi lesi sethembiso sikaMongcwele esasithi ngalezo insuku zokugcina emva kwalezi izinto uJoel aprofetha ngazo, ngiyawuthulela umoya wami phezulu yonke inyanga. Ngesikhathi nje abapostoli beqala behlelwa amandla aMongcwele kwase kufezeka lesi sethembiso, okusho ukuthi izikhathi ngempela zokugcina lezi. Wathi ngenilanga ekhuluma la umpostoli uMbuyazi wathi thina sinenhlahla ukuthi ke sisekugcineni kwazi izikhathi zokugcina. Abapostoli baba sekuqaleni kwezikhathi zokugcina, thina sisekugcineni kwazo izikhathi zokugcina. Likhona bazalwane. That is why ke sikhuluma ngefunctioning in the glory, because ibandla uNkulunkulu ulifuna la enkazimulweni lizofunctiona noma lizosebenza khona. Amen. Ila sonke esilindeleke ukuthi sibe khona as a church. So ke ibandla njengoba lika Kristu Jesu nje lakhelwe phezulu kwesisekelo sabapostoli nabaprofeti, lokho kusho ukuthi uKristu yena siqu sakhe is the great apostle, umpostoli omkhulu webandla lika Kristu, ebandla lakhe. Amen. Njengoba ibandla lithi siyazi usakhiwe phezulu kwesisekelo sabapostoli nabaprofeti. Amen. Sikliye lokho sonke bazalwane. uKristu ke yena ebe inhloko yethu, uyena singabakhe ngoba siyibandla elakhiwa nguye.
leli bandla lakhayo kuKristu elakhela kulesi sisekelo sabapostoli kusho ukuthi sabantu ingoba ngithi yena ungumpostoli omkhulu ngoba naye uthunyiwe wathunywa ubaba wathunywa uNkulunkulu ubaba ukuthi eze emhlabeni ukuzokwenza lo msebenzi azowenza uyasho naye ukuthi ukudla kwami ukwenza intando yongithumileyo okusho ukuthi he was sent wayengumpostoli ingakho ngithi he was the greatest apostle ngekho abapostoli lisho ukuthi abathunyiwe amen so ke uJesu ke lo owaqala leli bandla wathi phezulu kwalidwala ngiyakulakha ibandla lami even amasange hides awanakulahlula wayekhuluma ngebandla lakhe naye alinikeza lokhu baba amnikeza khona ukuthi alithume amen bazalwane kuMark chapter number 16 iBhayibheli uJesu siyamuzwa elithuma ibandla lakhe hambani ezizweni zonke nenze abantu abafundi bami okholwayo abhabhathizwe wayithuma thina nathi samamukelayo manje senziwa saba ngabathunyiwe ibandla ke uma lithunyiwe okusho ukuthi ke ibandla liapostolic ngoba lingabathunyiweyo leli gama lithi liapostolic lisho ukuthi lithunyiwe ibandla lonke not manje ke umuntu wenkonzo yobupostoli no the whole church selisifola ngoba siyibandla labapostoli njengoba sithi siyibandla labapostoli we are the apostolic church kusho ukuthi siyibandla elithunyiwe wonke umuntu ongaphakathi kwemovement yokuthunywa naye ufola ekuthunweni wena umpostoli wena unguyini wena umzalwane uthunyiwe ngoba uhamba nalabo abantu abahamba ngombono wokuthunywa likhona bazalwane kusho ukuthi ke ibandla ke leli apostolic church ibandla lokuthunywa thina sonke njengoba sila sithunyiwe akuthunywanga kuphela ke manje ingceke zenkosi kuphela but every one of us here unikeziwe assignment yokuthi akaphendule abantu akenza abantu abengabafundi bakaJesu sithunywe sonke amen bazalwane izwi likaNkulunkulu liyakubalula kucaca ukuthi abapostoli abantu who are forerunners abahamba ngaphambili ibona bokuqala ibona abahamba kuqala incwadi yaseKorinte yokuqala uchapter number 12 verse 28 baliyasho iBhayibheli lithi kuqala ebandleni kaNkulunkulu kuqala abapostoli bese kuba ngabaprofeti bese kuba abafundisi because abapostoli ibona abantu abahamba phambili ngoba they are bangama progenitors abantu aba originator izinto abantu abafika abaletha iminyakazo emisha in the church of Jesus Christ abantu abaqhamuka nama moves amasha uNkulunkulu akafuna ibandla lakhe lihambe kuwo noma lioperate ngawo abapostoli these people beza nokusha baphethe beza nama styles beza nama patterns amasha every time because laba bantu ibona aba originator lezi zinto for ibandla ukuthi bonke abantu ebandleni bese belandela kuzo amen bazalwane even indlela yokukhonza bona bafika nako ukuthi nako uNkulunkulu kulesi sikhathi esikuso afuna kwenze decree basho ukuthi uthi uNkulunkulu nayo indlela ofanele kwenze alezi zinto ukuthi bayisusela nje ekhanda la bayayicabanga no bazalwane bayicabange ukuthi iplan lengicabanga ukuthi asiyenze ukuze kube nje no abenzi ngamaplan abo they are pioneers ibona laba baleya if babeka foundation babeka isekelo lezinto bazenza hayi ngokuhlakani babo hayi ngamandla abo hayi ngokuqonda kwabo hayi ngokugagu babo but bazenza ngenxa ukuthi bahlala and then bane fellowship banobudlelwane obujulile noNkulunkulu enkazimulweni yakhe libo bespenda isikhathi noNkulunkulu enkazimulweni yakhe uNkulunkulu ube sebazisa izinto okufanele beyitshela ibandla lakhe ukuthi kufanele lisebenze kanjani yes Lord amen bazalwane uNkulunkulu akasebenzi ngendlela eyodwa isikhathi sonke indlela asebenza ngazo kudala namhlanje akusezizo indlela futhi asebenza ngazo namhlanje kusasa kuzokuba yizo kodwa uma ibandla lizobamba okudala lingafuni ukuzwa ukuthi njengamanje ithini uNkulunkulu inkosi phakathi kithi ithi kupho sifanele sikwenze asizukwazi ukuyandawo uyothi uyavuka omunye osuke enkazimulweni ethi uNkulunkulu uthi akwenze ukuthi thiwa sikwenze lokho asenze ukuthi la Moses
uMoses uhamba noIsrael ukhipha eGibhithe bahamba nawo baya eKhanani. LiBhayibheli lapha ya endleleni uNkulunkulu wasembizela enkazimulweni. Waze Moses enkazimulweni because wayethunyiwe ukuthi akhipha abantu uMoses abayise enkazimulweni. But uNkulunkulu wambizela enkazimulweni yena wazokhuluma naye. Wamtshela izinto okufanele zenzeke njengoba ehamba nabantu. Wathi Moses kade ngihamba la nginibona nginihola ngefu nginihola ngomlilo. Ngiyabona nina ningonke amolukhulu laba bantu ohamba nabo. Manje ke uma mina ngizovela ngihlale nabo nje ngizobalimaza ngona ungakheli ithabanakele wafika nento Moses le pattern entsha engakazi bekhona wenza ithabanakele wenza wafaka yonke watshela futhi kwathiwa yenza sure ukuthi yonke lento uyenza njengalokhu uyaliwe lapha ya enkazimulweni. Incwadi yamaHebheru baze basho nabathi noMose wenza exactly njengoba wayidonse ngendlela. UmaHebheru chapter number 8 verse number 5 lina uMose watshela kwathiwa yenza sure ukuthi awuedwa kwakhe awususile lutho kulento okuthiwa yenza. Amen bazalwane. Labo bantu uNkulunkulu uyambula kubo izinto ezintsha abakhala naye enkazimulweni. Abaspend isikhathi noNkulunkulu enkazimulweni. Njengoba behlala noNkulunkulu enkazimulweni uyabanikeza izinto okufanele zenze because ubathumile akakwazi ukubathuma engabanikeza izinto abathume zona. Labo bathunywa uNkulunkulu ke basebenza umsebenzi bazalwane. They labor in finding God. Umsebenzi wabo ukuthola uNkulunkulu. Umsebenzi wabo ukufuna uNkulunkulu ukuze bezokwazi ukuthi kufanele benze ini nini kuphi. Ma bengeza ukumfuna uNkulunkulu bazokwenza kubona kwenziwa omunye kwenye indawo ekuthathe efuna ukuyokwenza kwenye indawo kanti laba bahlala noNkulunkulu bethole kuye bayazi bona ukuthi yini okufanele beyenze kuphi nini. Abaduki bengayidukisa nje bona uJona wayazi hamba uyeNiniva watshelwa into eclear wayenzela yena wayishonela le but wayitsheliwe into engasoleki because laba abahlala noNkulunkulu bayathola kuye uNkulunkulu. Abapostoli bokuqala babeyazi lemfihlo ukuthi ukuze lisebenze ibandla kufanele bahlale enkazimulweni bangaphazanyiswa ilutho bazothola izinto belethe ama-patterns amasha ebandleni ukuthi nakho kufanele kwenzeke. Leli Bhayibheli kwavuka isikhalo bathi abafelokazi manje thina sathole kahle ukudla. Lesi sigungu esiphezulu sabapostoli sihlezi lapha etafuleni asiphumi lapha bafika labo mama bathi manje thina isabelo lesi semihla yamihla sasithole thina abafelokazi bathi olaba manje kwenziwa kanjani bathi lalela ndaba tholani phakathi kwenu amadoda agcwaliswe umoya kaNkulunkulu amsaba uNkulunkulu anegama elihle iwona ozoattenda lento kodwa thina ke sokwenza thina sizoqhubeka. We will give ourselves continually to prayer and the ministry of the word. But thina kwethu sizoyinikeza isikhathi continually sizoyinikela ngokuqhubekayo ngamanye amagama ngeke enganqamuki ekuthulekeni nase ezwini likaNkulunkulu ebhalwe. Why bona befune laba ukuthi bayinike isikhathi behlale kuloko babazi ukuthi yonke into ezokwenzeka la yonke into okuzofanele ukuthi yenzeke kuleli bandla uNkulunkulu alikhandile bazoyithola mabehleze emkhulekweni befuna uNkulunkulu nala ezwini lakho uNkulunkulu befuna uNkulunkulu. Nikhona bazalwane ngaphandle kokuthi ibandla lifuna ukubuyela kule nkonzo lokuthi liyohlala noNkulunkulu angeke lize lifunction kule nkazimulo sogcina ngokuyishumayela singafunction kuyo. Ukusebenza enkazimulo akusiyona into engingakubeka izandla ngithi ngikufaka enkazimulo akusebenza njalo. Kufanele usebenze continually ufuna uNkulunkulu wasenkazimulweni until uzuhlangana noNkulunkulu nopeace wakhe ngoba lento njengomgakazi mawumfuna uNkulunkulu uyaphonza umuntu udlelo mawuthi uvusa amehlo samfuna mo enikwe umuntu uthi uvusa amehlo ebinefeke ebe womuntu
ulokhu udlile into engapheli ngeke umqede uNkulunkulu ayikho umuntu ngisho noPaul uthi nami ngisho sekubambile kodwa ngikhokhela okungemuva ngilole okuphambili because angeke umqede. Manje sifuna lisebenze sikhuluma ngalezi imanga sikhuluma ngazo lento ayizuvuswa amadingosi. Ngizo namhlanje uthi hayi ngathi ngisuthi kade lithe kunamandla ayizukuhamba kanjalo. Kuningi osafanele sikulungise kithi thina abazalwane. Ukuze siyokwazi ukusebenza kule nkazimulo esikhuluma ngayo ngoba uma singayilungisi lezi zinto asizukwazi ukusebenza kule nkazimulo esikhuluma ngayo. Functioning in the Lord. Ukuze esikhuluma ngeBhayibheli wayinkosi yesi-10 kwaJuda after uSolomon esefile. Lo wabusa iminyaka ewu-52. uNkulunkulu wayemthandile uZiya omunye wamakhosi akaJuda abusa iminyaka emide. Amaningi ayibusa iminyaka emfishane bhede wanqamula uNkulunkulu. Amanye abuse kahle kodwa lo wafika 52 years. I think Manasseh omunye wafika 55 years. But no, wafika 52 years. Wayengomunye wamakhosi abamakhulu emlandweni wakaJuda. Wangena neminyaka ewu-16 kuphela. iBhayibheli mayingena nje into yokuqala elikhothwa ngeBhayibheli mayingena ebukhosini na-16 years iBhayibheli wabuyisa i-Elad idolobhe lasedliwe izitha zikaJuda. Wahamba waqhwaqa walwa wabahlula wabakhipha walakha kabusha. A 16-year-old boy umfana iminyaka ewu-16 wahlula izitha ezahlula ubaba wakhe. Bhayibheli wanqoba izizwe eziningi waphumelela kakhulu igama lakhe nodumo lwakhe lahamba lwaze lawufika eGibhithe. uZiya was the greatest king eyabakhona kwaJuda. Le nkosi yazenza kanjani lezinto ya-accomplisha kanjani yonke lento ukuthi izifike la? Answer is soba. He was functioning in the glory. Wayesebenza enkazimulweni. iBhayibheli lithi mawuyifunda ngayo uZiya chapter number 26 uZiya mayengena emandleni eba inkosi lithi izinkosi wenza okuhle phambi kaNkulunkulu njengalokhu baba wakhe wayenzile. Wamfuna uNkulunkulu wafuna uNkulunkulu. Nawu ukhiye bazalwane iBhayibheli liyasitshela ukuthi indlela yokuthi sibe senkazimulweni yini. iBhayibheli wamfuna uNkulunkulu uZiya. Maselithi njena mayilokho as long as efuna uNkulunkulu uNkulunkulu wamphumelelisa. Yini ecabangayo noyidingayo noyifunayo abantu namhlanje bafuna lokho nalokho kanti imfihlo yobamba lokho akusikho ukukhupha lokho kodwa kusimple ukufuna uNkulunkulu kuphela. uZiya wamfuna uNkulunkulu. The more efuna uNkulunkulu wamphumelelisa. The more esondele efuna uNkulunkulu wamphumelelisa ngoba amandla okuphumelela kaUZiya ayingancikanga ekuhlakanipheni kwakhe komqondo wakhe. Ayingancikanga futhi ezikhwepheni zakhe ngoba wayengenazo izikhwephe. Wayemfana omncane na-16 kodwa wakwazi ukuyoqhwaga idolobha wathatha walibuyisa laba elikaJuda kanjani. iBhayibheli wamfuna uNkulunkulu. Imfihlo behind prosperity. Abazalwane namhlanje bayithanda ukuthi sifuna prosperity bafuna ukuthandazela breakthrough. Ngifuna ukuthandazela ngifuna ukuba mkhulu ngifuna igama lami laziwe ngifuna ukuba nodumo ngifuna ukuba ne-success empilweni yonke lento. Imfihlo yayo yonke lento it is to seek God. Into esobala eBhayibhelini efihlo obala. Even uJesu kuchapter number 6 uMathewu uyasho uthi hayi funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe konke yonke le enye into izovela isondele. Because mawufuna uNkulunkulu yena unakekela izidingo zakho nakho uyazi okudingayo. Uyakwazi uNkulunkulu okudingayo. Bathi nala ufuna uNkulunkulu awumfuni uNkulunkulu ngokumtsotha. Abazali sebaba wotsotsi bafuna uNkulunkulu ngokumtsotha. Uthi ngizwile umyeni uthe uma ngifuna umuzi fanele ngifuna uNkulunkulu baba sengiyakufuna manje ngibona. Hayi wena ayihambi kanjalo lento leyo. uNkulunkulu akalalela amagama washoyo kuphela. Mayezukhuluma ulalela igama lakhe ayobuya enhlizweni yakho.
ukuthi lento iya corresponda yini evela la nephuma la. Maphambana uyathula ukulalela abuka inhliziyo. Ube isikhonza wena ngapha. Jabula amalanga bomlilo. Inhliziyo inkosi iyayibuka. Awuze ubabazalwane. Njengoba sekuthiwe mawufuna noma yini fanele uyofuna uNkulunkulu. Kufanele iattitude yakho yonke ibe ukufuna uNkulunkulu. Emotive yakho ekufuneni uNkulunkulu kube ukuthi ufuna yena. Inhloso nqangi yakho yokuqala ukuthi mawungabuza ukuthi why umfuna uNkulunkulu. Ngifuna ukwazi hayi ukuthi abazali mawubuza why ufuna ngimfunela ukuthi ukwazi ukuvela uvula iminyango evaliwe. Ngimfunela ukuthi ukwazi ukulwa izimpi zami. You forget about iminyango evaliwe nevuliwe. You forget about inkinga zakho. Forget about everything ongayicabanga. Ufune yena. Ufuna ubudlelwane ba ufuna ukwazana naye, ufuna ukumazi. Lithi iBhayibheli uzake wafuna ukumazi. Seeking God, ufuna uNkulunkulu bazalwane. Iyona into okufanele ibe ipriority yethu sonke njengoba sila. Masifuna ukubona inkazimulo esikhuluma ngayo, kufanele sifune uNkulunkulu. Mathiwa nje manje ngiyabuza ukuthi no so njengoba sengathi ucabanga nenhlizweni yakho. Khona bangaphumi bebaleke bengawuphendulile lo mbuzo. Ngoba ngendlela usathane azi ngayo ukuthi abantu make bafuna uNkulunkulu ngenhliziyo bayingozi. Wenza sure ukuthi ubaphazamisa ukuthi bengamfuni uNkulunkulu noma bese endaweni la khona uNkulunkulu ekhona khona. Ekufaka iwari ucabanga usenkonzweni ngicabanga ukuthi kodwa mangiphuma la ngizohamba kanjani. Kodwa kusasa ngizokwenza njalo sengikhathele yazi angihambe ngiyolala ngoba kusasa uyaqhubeka njalo uNkulunkulu ufuna ukusebenza enhlizweni yakho but unokuphikisana okuningi kuwe. Usathana uyazi ukuthi abantu make wabadedele yabo ufaka ukuthi phumani nje nibe la uhambo la 3 days nenze noma yini nithanda ukuyenza. Niyahambi kakhulu. Uyabayeka amasonto agcwele abantu inhliziyo zabe ngeke emasontweni. Agcwele abantu abasontela ukungcwatshwa. Abantu basontela ukuthi umfundisi angihambele mhla kunani ibandla lingisize manginenkinga. Abeke abantu abafuna uNkulunkulu. Ithi Nkosi labantu laba babude nenhliziyo zabo kodwa ngemlomo yabo babhizi bahlabelela. Ibandla lanamhlanje liyadeclare ukuthi mina ngiyinhloko ngisiwona umsila, mina ngiyaphumelela, mina ngifeyili, kodwa inhliziyo ayisho lento ayishoyo. Uyisho ngomlomo wakhe ayikwazi ukusebenza ngoba iphume emlonyeni ayivele ejuleni kwenhliziyo. Nalokhu ukuphumelela khuluma ngakho asikhona ukuphumelela entweni kaNkulunkulu kodwa ukuphumelela kwezinto zakhe. Hayi ukuthi kumele singaphumeleli kodwa akusiyona ipriority yethu. Akusiyona ipriority. Masifuna le nkazimulo ebazalwane. Kufanele sinyuse level imene siyona manje. Uthi uDavid eMahubo chapter number 27 esitshela imfihlo naye eyamsebenzele nemsebenzela uthi kunye ngicelile uNkulunkulu futhi khona engiyakufuna ukuba ngihlale endlini kaJehova zonke izinsuku zokuphila kwami ngibuke ubuhle bukaNkulunkulu ngifune and inquire in the temple of the Lord. Ngibuke ubuhle bukaNkulunkulu bese ngifuna izinto zasethebelini likaNkulunkulu zonke izinsuku zokuphila kwami. Ayikho enye into uDavid ayefuna. Wayefuna ukuhlala endlini kaJehova. Uhlala nobani endlini kaJehova? Ngihlala nomnikazi wethu. Ubani umnikazi wethu? Inkosi yamakhosi uJehova nobani? Uma ngihlezi naye ngifuna yena. Yena wanginikeza ubukhosi, wanginika izizwe zakaJuda ngamfuna, wanginika uIsrael lonke ngamfuna, wanginika ilwane, wanginika
Bezalwane yazi impini njoba sikhona la kunento esikhuluma thina abafundisi imvamisa hayi ngizofika futhi ngizokusupport usupporta mina siphethe nje ngizofika futhi enkonzweni yakho ngizokusupport uzosupporta mina eyamiyeni lento umyeni akanaZulu ushanga akanaZulu ugumede akanaZulu mangiyo entweni enkonzweni ugumede usibizele uNkulunkulu ugumede asiyobotha uNkulunkulu mangiyo enkonzweni ngiyobotha uNkulunkulu ngiyofuna uNkulunkulu angiyami ukuyosupport omunye angiyami ukuyofela ngoba ngithi ngifune bona ukuthi ngivelele sengiyahambe ngiyofuna uNkulunkulu kila kwi-attitude yethu lenkazimulo sikhuluma ngayo ne-attitude yethu kunjengenhlukano yempumalanga nentshonalanga kufanele shintshe la indlela nala ey'nhliziyweni zethu esimphesiva ngayo uNkulunkulu uthi izama ibhala nayo 55 verse 60 nifuneni uNkulunkulu esenokutholwa nimbize seseduzane njengamanje usatholakala mawumfuni kuze isikhathi la khona angeze kutholakala khona funeni uyafunwa uNkulunkulu bazalwane uAmos usoyena uNkulunkulu ngomlomo kaAmose uzwesho uAmos uthi bazalwane bakaIsrayeli usho kanje uJehova uNkulunkulu uthi mfuneni mina niphile seek me and live ubatshela ngqo uNkulunkulu manifuna ukuphila funani mina manifuna ukuphila emndenini yenu funani mina mawufuna ukuphila empilweni yakho funa mina mawufuna ukuphila emphakathini wakho funa mina mawufuna ukuphila edolobheni lakho mawufuna ukuphila wherever la ukhona funa mina mawufuna ukuphila kwibhizinisi lakho funa yena. Seek me and live. Thus says the Lord, seek me and live. Funani mina ngiphile. Ibandla labapostoli lakhomandwa uNkulunkulu kuba limfune lizosebenza la. Isizathu esenza uNkulunkulu alikhomande aliyali ibandla ukuthi alimfune ufuna lizosebenza la. Akhona khona. Ukuze ezolitshela ukuthi nakho ufanele ukwenza. Uyabona lento yabona nje njoba kunjena nje sithi siyakhola kunje ebandleni kaNkulunkulu njoba siphikisana nje sidlala nje nomdlalo lo wokuphikisana wonke umuntu ubona ukuthi naye ngafaka ilaka lakhe akhuluma ngoba bonke abantu bayabona nabuthi labantu abathi bahlala noNkulunkulu basitshela izinto zabo akusizi into evela uNkulunkulu nami ngasho lapha ngifaka uvo lwami la wonke umuntu namhlanje vele uthi uthe uNkulunkulu lokhu uthi uNkulunkulu uthe akusenasindo ngoba kudlalela abantu okufanele ngabana izinto uNkulunkulu badlala bona benza nezinto zabo bathi kusho uNkulunkulu ingane zonke manje kusukuma bonke uNkulunkulu uthe basalwana ngathi wathi ngathi uNkulunkulu ndodana yami ndodakazi yami lalela la hawu wena ukhuluma noNkulunkulu imixoxo amagama angaka bese sithi sifuna ukuhamba egazi mulo siyafisa impela kodwa kusafanele siyibheke kahle sesiqamba amanga sathi sasiqamba amanga kakhulu asikwazi ukuhamba kule gazi mulo sise kanje uNkulunkulu sibizela ukuthi sizomfuna simfuna kanjani uNkulunkulu bebazalwane by laboring njengoba ibandla labapostoli lasho bathi thina sizoqhubeka nokusebenza continually and persistent in prayer, in fasting, in the word of God. Ukuthandaza ngoba kune problem. Makuyalunga bese uyayeka. Umkhuleko awungene ube njengomphefumulo ukuthi mawungaphefumula uzofa. Nomkhuleko awube njalo ukuthi masingakhulekanga sizwe ukuthi siyafa. Yabo nje umkhuleko nokuzila ukuthi into ongeke wayihlukanisa lezo
but ngenxa abazalwane bethu benza sengathi abazi ukuthi umkhuleko nokuzila ukudla kuhlukana. Bona bazi kahle abazalwane. Benza sengathi abayazi leyo nto lawo. Awu mina bengikhuleka nje. Usukudla uyazila kodwa noma uyazila nje. Singathi ngapha ukuzila ukudla uyazila. Awu phela bengingafanele ngizile kanti uyazi nje. Uyazi. Umkhuleko nokuzila ukudla akuhlukani lezinto. Nezwi kaNkulunkulu ayihlukani izona indlela zokufuna uNkulunkulu. Prayer, fasting, word of God. Izona ndlela ayikhenye. Ngisho ngakubeka izandla ngithi ngizokuvula amehlo awungidlala ngawe Nkosi yami. Ngidlala ngawe. Ngithi ndokuthelela ngomoya. Ngidlala ngawe. Lento ifuna wena usebenze. uNkulunkulu uyibeka ngawo iBhayibheli wabafanele bonke abantu engalaleli kwincwadi yamaRoma ukuze abe nomusa kubo bonke ngokufanayo. Sonke ke mawubona kukhona nelevel yakhe lapha ya lo muntu akavelanga wayifikela lapha ya umfunile uNkulunkulu. Nama ufuna ufika lapha ufuna uNkulunkulu mbuzo ukuthi umfuna kanjani uzokutshela. Ukuthi abantu lento esobala abafuna ukuyithatha. Bafuna lento engathi inkulu isithele. Bafuna ngathi wakhona waya khona. Wayaphi ncebo? Ekhangini lapho endlini yakho la ulala khona. Vala umnyango thandaza. Give yourself time in prayer. But sikhuleka kanjani ke? Nanti any problem. Abazali bakhuleka kambi, bakhuleka wrong. Nyazana bakhulekayo, bayakhuleka lokuthi bakhuleka wrong. Nomkhuleko wabo wrong. Ingasebenzi because wenza into wrong. Awuyenzi ngendlela right. Ubekile uNkulunkulu ama guidelines omthanda afanele uhambe kanjani. Umthandazo wakho kufanele ube mawumfuna fanele ube njani. Abantu bebypass lokho benze lokho okwabo bakwenzayo. Okwrong. uNkulunkulu angayinaki leyo. Incwadi yamaHebheru lithi iBhayibheli bonke lithi iBhayibheli qala lithi chapter number 5 verse 11 lithi ngaphandle kokukholwa kwenzeke umthokozo uNkulunkulu. Mase lithi bonke abeza kuye bafanelwe ukuthi bakholwe number 1 ukuthi ukhona. If ever kuzoba khona umuntu ozothandaza into yokuqala nje ufanele yazi ukukholwa ukuthi lo muntu engithandaza kuye ukhona. Angikhulumi nje emoyeni. Angizizwa ukuthi ngithini mangikhuluma. Angingayemi nje nami ngingazazi ukuthi ngithini. Angizizwa ngoba ngikhuluma nomuntu okhona ongilalele, onginikeza attention yakhe, ongibonayo futhi obona hayi kuphela ingaphandle lami, kodwa ubona inhliziyo yami. So mangikhuluma umuntu onjalo angikhulume kuyinto straight, ngikhulume kuyiqiniso ngingaqamba manga. Ngoba ngaqamba manga sengi out. Kufanele uma sizokhuleka uNkulunkulu bazalwane asibe nayo iattitude yokukholwa nokuphenduka. uNkulunkulu ngemkhuleko yethu. We are too proud even we prayer. Sizikhole ngisho nganikeza umfundisi noma ngithi awuthandaza man of God. Uzozo. Kukancane very rare. Uzumfundisi wathandaza ethi baba sonile siyaxolisa. Sawubele. Kancane. uNkulunkulu emazulwini nasemhlabeni. Aphansi komhlaba ethuleni ematsheni. Bekhuluma yonke lento umuntu azenza isigora. uNkulunkulu ubuka inhliziyo ubuka lamazwi akhuluma lento. Ebuka inhliziyo ebuka lamazwi akhuluma lento. Kodwa umuntu lona how can you pray such a prayer unje? Bese sithi senkazimulweni ngoba usho amavesi kamnandi eBhayibhelini. Ufuna inhliziyo zethu uNkulunkulu. Mhlazane wangayikhohlisa wena ngenhliziyo yakho, wayibheka wena inhliziyo yakho, wayibona ukuthi ngiyabheka mina. Uyoqala uNkulunkulu lapha asebenzisa, I'm telling you. The danger wayibuka wena wamtshela ukuthi baba hey ngiyabheda mina.
angikho right sengiyibone ngisabathe hayi ngiyabheda ngawukela Yo. nenhliziyo embi ingqondo yami ingcolile ngikhuluma kabi ngomlomo wami enhlizweni yami ngicabanga kabi ngizonda abantu nginawo zonke izinto ongayifuni ngisize Nkosi angisathanda kuba nje uyombona uNkulunkulu ekulekelela uyo izi presence kaNkulunkulu empilweni yakho but ngoba manje wazi ukuthi ukuze ukhuleke uNkulunkulu umuze kufanele ushinto wayizwa nawe usho umunye umuntu ongakazi uyifunde ngisho phansi yikho uzothi phuzisa imbabani izwi lakho awuyazi into eshoyo ushinto wayizwa isho umunye umuntu wangezwa kahle ukuthi uthini sithi wena kuyayiphuzisa imbabani ngoba ukhuluma into ongayazi bazali masifuna ukuthi siyongena kule nkazimulo sisebenze kuyona asiyilungise prayer yethu ayibe awukwazi ukuvuma ukuthi uyahluleka usaphakela ukuvuma ukuthi leyo nto isho ukuthi usuthobile masize uthini uNkulunkulu kathi straight ivese inkroni u14 verse 7 noma 7 verse 14 ma abantu bami ababizwa ngegama lami bezithoba bakhuleke baphenduke awukwazi ukuphenduka ungayithobanga ngenxa uthi ke uNkulunkulu usebathe uyababizela abantu hayibo izithobe uze kimi umuntu eqhubeke phakamela uNkulunkulu egcine expose izinto eziyungcola zabantu public kubuhlungu ke manje mase kuvela bese kuyima umuntu ese bazani ngixolele bandla kaJesu nami umuntu ngiyona kade uNkulunkulu wayebiza ethi woza kimi usithethe indaba wangafuna ukuthi sese wakuexpose ke manje sufuna ukudatshukelwa ibandla lonke Yo. Sikwami ikhanda njalo ibandla even abantu manje ake ngifundela ePhepeni umuntu uthe khona abantu basesathi abantu ethu abazalwane serious namanje kusho umuntu ongakholwa khuluma ngathi ngenxa yezinto ezenziwa yithi uthi ukhona umuntu osathatha abantu abazalwane serious abafundisi ukuthi bathatha serious abantu they've lost hope abafuni ibandla kufanele ngabe abantu bagijimela kulo kodwa manje abantu bathi bafike ensekeni omyeni vele lento abayishobe kubenza inkonzo omyeni bafuna ukuqoqa imali baqinisile vele kunemvuselelo namhlanje ezenziwa ayiqali futhi namhlanje seyinesikhathi zenziwa yithi sifuna ukuraise imali iqiniso vele baqinisile abantu siyayithatha imali yabantu sifuna ukuraise imali sifuna ukwenza idingo zethu senze imvuselelo inhloso yemvuselelo kube ukuthi ngiyораise imali ayinabo labo bantu ukuthi beze uNkulunkulu uNkulunkulu labantu basebenzisa igama lami ngeze uzoyethethe inkazimulo futhi uphila abantu futhi khona lapho hayo yiko ngithi siba siyayeka manje ngokukhuluma umnikelo mabe ithandela bonikela abazali mabe ngathandi uNkulunkulu uyoyiletha usizo ngenye indlela ngeselo kusichaza manje ngoba bayazi senza indlela yokukhanda imali uthini uJeremiah uthi uNkulunkulu uJeremiah prophet umelane nabaprofeti baphendula umhlambi wami izimvu banjengeimpisi ezihahayo mabebona abantu abaningi bathi imali engaka Yo. uthi uNkulunkulu melana nabo ayikho into eyinkinga njengokumelana nabantu abenza into yenzayo ngoba enemy awufunwa umuntu ke la this is uNkulunkulu ufuna simfune ngokuphenduka siphenduke silethe inhliziyo uthi now uzila ukudla we must fast ne intention yokufuna ukubonwa uNkulunkulu hayi lento esiyenzayo bazalwane
masizila asizile ngenhloso ukuthi sifuna ukudonsa attention kaNkulunkulu. Ya manje wonke umuntu uyabhala, wonke umuntu useyazi. Njengoba sifuna namhlanje uyazi. Bhala ifino nezinceke ubhale ifasting iyasiza ukunciphisa amafutha. Ngofastile ziyaphela izifo emzimbeni. So bazalwane fasting is good for you. Inhloso ye fasting yini? Uqeda amafutha. But sithi umuntu uyashaya. Inhloso njengoba simema abantu sithi abafast nje. Sithi abafastele ngoba ama benefits okufasta ukuthi kuncipha amafutha emzimbeni, kuncipha cholesterol, kuncipha detox. Size silahlela uNkulunkulu ngaleyo ndlela ukuthi asiyazi inhloso ye fasting ukuthi uNkulunkulu uhlose ngayo. Wasuka umuntu nje wa-examine umuntu obade ehlezi noNkulunkulu efastile efuna uNkulunkulu. Wathi mayemhlola wabona ukuthi hawu lo muntu lo izifo zonke kade zikuyena iseko. Ziqedwe yini ile fast kanti nesikhathi ezidla ukudla efuna uNkulunkulu usondele eNkulunkulu izifo zahamba. Sethi yena hawu into eqeda izifo ukuthi ukuyeke phela ukuthi ubona abazali abaningi namhlanje abadli bethi bayafast kanti bayadiet. Eqede bengasizakala indawo nasempilweni yabo yokukholwa. Nalezi zifo ade bethi izophela engapheli. Ngenxa ukuthi imotive abenze ngayo ku fasting beze ngokuthi ngifuna ukwehla. Ngifuna nokukhipha izifo, ufuna ukuqeda cholesterol. Ayisebenzi kanjalo. Akusiyo uthi uNkulunkulu kugela kuma ku Proverbs kuIsaka 23 verse 26 ndodana yami nginikeze inhliziyo yakho ebese ubheke indlela zami. Bake bayenza lento abaka Israel ku 58 uIsaya wathi uNkulunkulu bathi laba bantu babekhuluma bathi thina uNkulunkulu sizinile nje wena usinakanga safuna akwazi usizwe sathandaza wathi uNkulunkulu ikuphi lokuzileni ikuzilile na lokhu ukuthi nithi nizinile nibe niqhubeka nomsebenzi wenu nithi nizinile nibe nibhizi futhi niyaqhubeka ngapha nicindezela abantu nithi nizinile anikhulula abantu enhlizweni zenu nithatha ukudla nikuvalele emafrijini nithi nizinile. Wathi hayibo wathi uNkulunkulu nakho ukuzila mina ngikufuna ukuthi mawuzilile ukhulula ababoshiwe khulula inhliziyo yakho udede nabantu abaxabene nabaxolele ngonhliziyo emhlophe wathi nakho ukuzila ngifuna abanzile ukudla vulana amafriji nikhipha ukudla ninikeze abangenakho wathi ngenisani ihambi yenza nokuhle. Abantu sesazi bazile uFacebook manje bazile umphakathi wonke bathi bazile abazileli uNkulunkulu bazilela abantu yonke into iya televisor yonke into iyashuthwa ngisho sengisentabeni lapho ngiyokhula khona inceke ngilandela ngemuva nefoni hambe ngicina indawo yesikhothana kuze kuzoba ngathi bengisehlathini ngikubela kulobutshana obude la ekhothe. Ikhona uNkulunkulu akufunile lo. Yingakho singahlangani nalento esithi siyafuna ukuhlangana nayo ngoba sisadlala lo mdlalo esiudlalayo. Makhulunywa ngabantu ababe noNkulunkulu phambi kwethu siyibonile izinto siyibonile lamandla amvusayo uJesu kwabafile siwabonile abantu abahamba nawo. Siwabonile abantu behamba nalawo mandla amvusayo uJesu kwabafileyo avusa abantu. Avusa abantu begula phansi ngokubizwa kwegama lika Jesu. Waphila wasukuma ishosha kubizwa nje igama abantu abahlala abanelungelo lokulibiza ngoba akusiyo wonke umuntu onelungelo lokulibiza kodwa abanikezwe ilungelo iauthority ukuthi belibize kwenzeke yilabo abahlala naye. In the way izwi kufanele indlela zokufuna njalo lezi uthandaza uzile ukudla ufundiswe silifundele ukuthi lisishintshe thina lisebenze izwi kufanele masilifunda
Ngingalifundela ukuthi ngizobalimaza ngalo namhlanje leni. Most abazalana namhlanje bafundela ukuthi awunango usibanibani awubheke. Uye ngo. Akayimiri isifanele ibe imira yethu lesibuka kulizwe. Mawufunda ifake wena phakathi kuyo. Fanele ngibe mawungakabi lento eliyiyona shintsha ufuna ukufana nalo. Ikona ukufunda izwi lokho. Hayi lokho esilifunda khona. Hayi lokho esilifunda khona. Ngisho ngalihlola uzuyolihlola phesheya kwi-theology yaphesheya ngisho ngakuthiwa yase ka-Israel. Kodwa mali ngakakulimazi wena, mali ungakafundeli wena awukenzi khona. Kumele likhulume kithi ngaphambi kokuthi likhulume nabantu. As long as ke lo mfana uziye efuna uNkulunkulu, uNkulunkulu wamphumelelisa. As long as emfuna uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli liyaqala record izinto azenzayo. Lithi iBhayibheli waqala ukuziya eqeda ukufuna uNkulunkulu waphuma wayolwa namaFilisti. AmaFilisti ayisizwe esikhulu esasiyizitha kaIsrael. Bona babe yisizwe sodwa sakaIsrael uJuda wodwa. Babe bancane ukuthi babe ngalwa namaFilisti. Kodwa ngoba lo bephuma ehlaleni noNkulunkulu bekuwumuntu osebenza enkazimulweni. Waphuma lapha embethe yonke iarma kaNkulunkulu eyiphethe zonke iphelele ikhali zikaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli waphuma ukuyolwa namaFilisti. uNkulunkulu wahamba naye akangamshiya ngoba ibandla labapostoli, ibandla lokuthunywa, ibandla elihlala enkazimulweni, iministry yokuthunywa yopostoli, iministry yempi. Ngaphandle kwempi abekho amapostoli. Abantu bokulwa banizimpi, abantu bokuthunywa bandala kaJesu. Ibandla lelesikulo kuyibandla labapostoli ke thina sibantu siyinqwaba siyikhampani yabantu abaphaka impi. Kunama principalities, kunembuso namandla aphezu kwamadolobha naphezu kwezizwe. Lembuso nalamandla kumele a-athekwe, ahlulwe futhi abantu abanelungelo lokwa-atheka bewahlule, hayi noma ubani. Abantu bopostoli abasebenza enkazimulweni banikeziwe lelungelo lokuthi baphume bawage impi against izitha zikaNkulunkulu. Ufuna uNkulunkulu kurelease amandla noqobo lokulwa izimpi uzahlule. Abantu abafuna uNkulunkulu abahlali ndawonye babaqoqa kumfuna, kodwa bashiswa ilento abayitholile, baphume babheke impila engakhona, balwe bahlule banqobe izimpi zonke. Kunembuso namandla amelene nawe mawuthawasi. Kunembuso ekhona la namandla amelene nemndeni yakho. Kunembuso namandla amelene nomphakathi ohlala kuwo. Kunembuso ekhona namandla amelene namadolobha, amelene nalezizwe ama-prophets esihlala kuwo. Uma sizohlala ndawonye lembuso izosahlula. Ngisho neministry esikuyo kunembuso namandla amelene nayo. Thina kwethu ukuthi asiyafuna uNkulunkulu, imosi ifuna uNkulunkulu, inkosi yasezulwini iyosipha amandla. Ukuze ukwazi ukulwa impi ebhekene nomndeni wakho, awuzukile ngokuthi kanti kwi-PORCH ungafika kwi-PORCH ubuyele emuva ifike ikushaye futhi leyo. Kodwa mawuzofika kwi-PORCH bese ungahlali kwi-level yokubala entendeni ufuna uNkulunkulu kwi-PORCH, wathola lawo mandla lowo uNkulunkulu omthole lapho, uyobuyela emuva usuphethe isikhathi, uyobuyela emuva sewuthole amandla okuyolwa nalento evimbe imndeni wakho, evimbe umphakathi wakho, nalento evimbe impilo yakho. iBhayibheli wawisa indonga zamaFilisti zezizwe ezintathu zamaFilisti, wayilahla phansi ama-walls.
wawisa ugange olubiyela amadolobha amathathu amafilisi lolu gange lolu bazalwane ayiluwisa wonke umuzi mawukhandwa ubiyela ngogange lo gange lenzela ukuvimba ama-invading forces makubiywa nje ekhakini kubiywa kusuke kwenzela ukuvinjwa ukuthi otsotsi abangaphandle bengangeni ngaphakathi nomuzi wonke mawubiya ngodonga kusuke kuvinjwa okungaphandle ukuthi kungangeni ngaphakathi nokungaphakathi kungaphumeli kokungaphandle ukuziyalithi iBhayibheli wawisa lezi ndonga ke yena ngamandla wawanqoba lamadolobho amathathu amafilisi lezi ndonga isimbolize imncele lama barriers avimba iqiniso levangeli ezimpilweni zabantu lezi ndonga lezi zivalile ihlukanisa abantu neqiniso levangeli usathane nababusi bakhe namandla kumnyama bakhande lezi ndonga ukuthi zivimba abantu individual kunabantu abakhuluma kubo izwi likaNkulunkulu bengakuzwa sidala bethi ayayayaya angifuni indaba nje yalabantu abakhuluma usindiso because kunalezi ndonga ezivimbe ukuthi izwi liqhamuka lifuna ukungena lingakwazi ukupenetrate lingene kuwo awukwazi lawo bantu ukubashumeza ukuthi baphenduke ungakadini ney'ndonga yingakho uJesu ethi awukwazi ukungena emzini wesiqhwaga uthatha impahla yaso ungakasibambi sona kuqala kufanele udile nesiqhwaga kuqala kufanele sidile ney'ndonga kuqala ebarricade imindeni yethu kunemindeni okwaziwayo ukuthi kulo mndeni lo bonke abantu bakhona bahlaza wayi kunodonga oluvalile isithe lasifaka kunamalokishi aziwayo ukuthi kulele lokishi ugebanga ngisho ikhekha lakhona ngisho isalika sakhona ngisho nomama wakhona ney'ngane zakhona wayi kuney'ndonga ezafakwa ey'dinga ukudiliswa akekho abantu abanamandla okuyidiliza ngaphandle kwebandla lobupostoli elihlezi emandleni okwethu ukuthi siyofuna uNkulunkulu bese sithola amandla siyodiliza iy'ndonga kuney'ndonga ey'bamba amadolobha esiphila kuwo kuney'ndonga ey'bamba abafowethu bakha ama-drugs bayo yonke into kuney'ndonga ezakhiwe kudingakala thina ukuthi siwise lezi ndonga negunye siyolithola masifuna uNkulunkulu. Yo. Lento ngisho ungahamba uyegoli uthi kuthiwa nginencele namandla ngapha angeke usize mawungumfuni uNkulunkulu. Ngiyatshela abazali ngathi lento kuthiwa impartation ukuthi kutshengise nje umnyango ukuthi hamba ovula kulo mnyango lento efuna uzoyithola la. Mawusuka nothi hayi mina sengiyitholile impartation kungaki uyovula lo mnyango. Waphela i-audit hamba uyovula sengitshela ukuthi lo amnyama mawungaki uyovula ucinge lento efuna ungeke uyithola abantu abaningi bafuna impartation namhlanje ngelo ngimphatha ngimpa abafuni ukusebenza akukho ozokuthola kalula kuyasetshenzwa ufuna uNkulunkulu ngenhliziyo awenze ufuna uNkulunkulu ngenhliziyo kube khona izinto uNkulunkulu angayifuni futhi kuwo once wafuna uNkulunkulu ngenhliziyo lezi zinto angayifuni uyakhipha uthi baba sengiyinike wena yonke ke manje ngifuna ukwazi namandla owavusa ngawo uKristu kwabafileyo ngifuna ukuwabona kimi ngeke ngahlangana noNkulunkulu ibandla lisebenza enkazimulweni kaNkulunkulu bazalwane linaleli igunya elinikezwa lona ama results alezi zinto because lezi ndonga ze religion ne tradition indonga zamasiko kuma families wethu nabazalwane babanjwe lezi ndonga zamasiko abazalwane nabo base under indonga lezi zamasiko
ngafuna ukuyichaza lento ayikho into ofuna ukuyichaza ngeke uyichaze wenza yonke into umzalwane yonke into yamasiko kodwa ethi uzelwe kabusha umntwana kaNkulunkulu indonga lezi ofanele ziwiswe lezi indonga ze-religion zenkolo kufanele ziwiswe empilweni zethu siphume lento yenkolo sifune sibe ngabantu bombuso kaNkulunkulu indonga ze-discrimination ne-racism zikhona ingakho kunamabandla abelungu kuphela njengakho nofica abelungu bona buwana yithi sodwa khona uyedwa umlungu awu abantu abamnyama there are these walls yini ngabikho umlungu bampofu labantu ongiba ungaboni ungiba nohlala abantu abampofu abasibona belungu ama-result bazalwane masofuna uNkulunkulu ngalendlela sizosusa lama walls lezi ndonga lezi sizobona inqwaba yabantu bephenduka ngoba iyobe ingasekho into ebavimbayo ukuthi bezwe izwi likaNkulunkulu ngeenhliziyo zabo siyobona indimbane zabantu ziza zithutheleka kuNkulunkulu wethu esimshumayelayo lithi iBhayibheli uNkulunkulu wamsiza against amaFilisti wamsiza against ama-Arab wamsiza against amaMini why uNkulunkulu umsiza lo because umfunile isizwe sincane kodwa sadla izizwe ezinkulu because abantu abafuna uNkulunkulu ngalendlela ngisho bengayisizwe esincane lezi ezinye izizwe noma ama-challenges abe ngamakhulu kangakanani kodwa uNkulunkulu uyabasiza bekwazi ukunqoba. There's a supernatural assistance elandela abantu abafuna uNkulunkulu. uNkulunkulu uyabasupply ngosizo oluvela phezulu. Ayikho into eba impossible kubantu abafuna uNkulunkulu, abahlala enkazimulweni kaNkulunkulu. uNkulunkulu udedela iviyo lebutho lasezulwini leingelosi ukuthi lehle liyo assista lo ogcotshiweyo wakhe against izitha zakhe, against opposition anayo, against ama-challenges onke abhekene nawo. uDavide mayibhala ama-Hubo 34 verse number 7 usizibuzo shenjalo ethi ingelosi kaNkulunkulu iyamisa nxa zonke kulabo kodwa abamfuna uNkulunkulu mesethi yabakhulula futhi. Why uNkulunkulu udedela ingelosi zasezulwini ukuthi zehle zizo-assist abantu abahlala naye enkazimulweni, abastruggleishi nalapho nabengazi bazokwenza njani bayelelela uNkulunkulu bese idala zasezulwini zilethe supernatural assistance. Usizo olungachazeki ukuthi ivele kanjani. Nabantu babengabuzi bethu sume kanjani lo muntu. I don't know. uNkulunkulu owenza ukuthi asume lo muntu. uJesu omsungisi because uthumele ingelosi zakhe zazokwenza into ongakwazi ukuyenza. Sika abantu bathi awusho nje baningi abangakithi kungabanabo uhamba wedwa kusiyami akekho umuntu kube kuthiwa behamba nabaningi bekuyobonakala. uElisha owasho njalo kwabonakala lento ayisho. Wayisho ngani wathi wasabi baningi abangakithi ngoba wayezazi. Washo ngani baningi abangakithi kungabanabo nangampela iBhayibheli hey lo laba vele babona idamba bawubona uphendwa kanjani umuzi ube idamba. Kuza abantu abazobulala beze kube bethi hey yazi sihambe siyacinga lapha sicinga umyeni bekhuluma nomyeni ngithi ngifuna umyeni bethe ngithi uzali ngitshengise umyeni bathathe ke bafaka phakathi kwezitha zabo zonke base kusuka inkungu emehlweni abo mase belapha bethi hawu yenze kanjani leyo ingelosi kaNkulunkulu lasezulwini ekwazi ukwenza into enjalo. Mawungahambi nazo mawungenabo ungayisolo nje umlomo uthi baningi abangakithi kunabanabo unamanga ulinyazwa abantu ukuthi baningi abangakithi kunabanabo. Awukwazi ngisho ukubanjwa abantu inkunzi uthi baningi abangakithi kunabanabo. Sese kube konke enzakalayo kuso singakafiki kuwena. But because abantu
bayikhohlise baze bayikholwa lokhu kuyikhohlisa abayikhohlise ngabo. Ibandla siya too much in the church. Yo. 99% babazalwana sibona abazalwana. Yes, Lord. Kodwa sifuna ukuhamba enkazimulweni. Asiyilungise thina kuqala. Ingelosi kaNkulunkulu uyasho uDavide uthi awulesi sihlupheke sakhala uNkulunkulu wangezwa. Sibuza ukuthi ingelosi kaNkulunkulu iyamisa nxa zonke kulabo abamsaba uNkulunkulu. Why kuwena ingamisi? Why ingamisi? Kuthiwa yilo. Kusho ukuthi kukhona inkinga khona kuwe hayi ingelosi. Ngoba uNkulunkulu uyithumela kwabakhe. Lelibhayibheli lomuntu kwasuka izitha zakhe kude zasuka kude ezazimsaba zingakali ngisho ukulwa naye seyisile ngodumo lapho uthi uyashayana zathatha imali eningi zazokwenza ama tribute zazothenga uxolo kuwe ukuthi hayi thina sizokulwa nayo imali siyakupha lento okukhulunywa ngencebo yababi iwela kwabalungileyo ayize leyo nto kwenzeka usamubi nawe ayisuka incebo kwababi iye kwababi. Ukuthi izethembiso lezo khuluma ngazo njathi eyika Israel kaNkulunkulu esabantu bakaNkulunkulu ezabalungileyo. Mawungalungile uzazi ukuthi awulungile kodwa uthi ithembiso kaAbraham ezakho uyayikhohlisa. Le wealth transference okukhulunywa ngayo kangaka abafundisi kuthiwa incebo yababi bazoyiletha kwabalungileyo izophambana. Yes izokwenzeka kodwa hayi wena. Hayi wena. Njoba kusena abantu ongabakhulumisi. Njoba usazonda abantu. Ufuna ukuthi kuze usizo olusupernatural. Usakhuluma amagama nje ngomlomo wakho. Libabe bale la ibandla likaNkulunkulu bazame phakathi nempi. Liyaphakama libe namandla kakhulu. Buku Israel ibandla lokuqala leli labapostoli liBhayibheli lakhula kakhulu emandleni. Laba stronger and stronger lizingelwa lipersecute libulala yini eyalenza kakhulu. It is because bafuna uNkulunkulu abasukanga uNkulunkulu. Babelona wamagcina lapho wakha imboshongo wamisa emagate akhona wabeka amasosha abangama watchmen agada avikela iJerusalem. Lento ibesho ukuthini njengebandla ibandla likaapostoli abantu abangama gatekeepers abantu abagadayo. Yo. Aba-attack kuphela but baya defend futhi mase kufanele be defend. Yes. Bayakwazi ukuvala ikhaya. Mhlazana ibandla lahamba enkazimulweni siyobona ngokuthi bangabaningi abaphumayo kodwa bebe baningi abangenayo kuphela. Kuvalwe kudefendwe kwa abantu abamagate ababonayo ukuthi ngathi kuyonakala la wethi awesihlanganele kulethe solution entweni eyenza abantu bebuyele emuva. Manje abantu babuyele emuva bayaye ukukholwa so awayivele ngakhona lo ngambona miyelemba zayo siqhubele thina sihambayo. Why awake ama gatekeepers? We need gatekeepers abantu abazoba balindisango. Lawo bantu bazoyithola leyo grace emthandazweni ekuzeni ukudla ekufuneni uNkulunkulu. Bhayibheli wakha ehlane wagubha imithombo ehlane waba nemfuyo enkulu ehlane uzi wakha izindlu ehlane wakha kanjani ehlane amandla ebandla ke lawa linamandla okwakha izindlu lakha amabandla ligubha imithombo ehlane endaweni ezidry la khona ukusebenza kaNkulunkulu kuthule la khona ku dry khona ibandla umsebenzi wakhe ukwakha kulezo indawo la abantu bengayikhona la kuthiwa khona imoto ayibuyi lapha ya ibandla elinelungelo elinegunya kufanele liye lapho ngemoto liyokwenza umsebenzi lakhe uestablisheke ibandla liwumthombo waleyo ndawo elikuyo
a refreshing well. Liba umthombo ophilisayo wendawo enkulu. Mayibandla lisenseleni akufanele abantu basenseleni bengabinawo umthombo orefreshayo. But nowadays abantu njengoba nje babalekela imithombo le ekuthiwa ibandla ngoba bazi ukuthi ayakhiwe kahle. Awukwazi uvele wakho umthombo ufuna ube neskill esithile sokwazi ukugubha. Awakho uhlaphazela. Kwakhiwa ngokuqaphela. Wakha wakhupha imithombo lo. Wenza ehlane abantu bonke lithi iBhayibheli waba nemfuyo eningi. Amabandla amakhulu ama-auditorium awezukuba uncommon kulesi sizwe. Awezukuba imvela kancane. Azoba imvamisa. Azokwanda ngenxa ukuthi abantu bazofuna uNkulunkulu. Ingceku zizokwenza umsebenzi. ZinoNkulunkulu zithunwe nguye. Abantu bethutheleke bezofuna uNkulunkulu wabo lapho. Phela kokuqina uZiya wenza impi engakazi bekhona. Waba nempi, a great army. Enkulu ibithwa abantu base beyisaba beyibuka impi yakhe. Ino commander, inani wabahlomisa. Wangabenza nje ngoba impi kuphela, kodwa wabaqoqa, wabafundisa, wabanikeza ikhaya. Baba yimpi enamandla okuattacker, enamandla okudefender, ekwazi ukushaya ikude, enemishini nayo yonke, wabalungiselela. iBhayibheli amahawu nemkhonto nemahelmet namabody armor nemcibisholo nezihilingi ama-slings. Kwakuyi-armor le abanikeza yona. Nathi uJesu akashiyanga singenayo i-armor. Usilungiselele ukuthi masifike esikhathini esinjengalesi asihlome iphelele zonke izikhali zikaNkulunkulu. Umpostoli uPaul ebhala ibandla laseFesu wathi webazalwane nalo lokugcina ningishiyana lo nami namhlanje sesihamba nalo lokugcina ningishiyana lo akasihlome zonke izikhali zikaNkulunkulu usibekele zona. Wathi qinani enkosini, hayi enkosini kuphela kodwa nasemandleni ayo amakhulu. Webazalwane awesiqinene enkosini, asiqinene ukufunela uNkulunkulu, hayi ukumfunela kuphela kodwa ukufunela namandla apho uKristu wabafileyo. Iwona amandla akhe amakhulu akwazi ukuvusa uKristu wabaphileyo. Wathi fakani zonke izikhali zikaNkulunkulu. Sizofuna uNkulunkulu sizoyifaka zonke. Namhlanje imajority yabantu bagijima nohelmet kuphela. Seninsindiso kuphela. Ikhala isekho zonke. Mawungambuza uthi ikhala wahlonyiswa zona isaphelele, ayisaphelele zonke. Kanti umpostoli uPaul wabeka kacaca wathi imani nifasile izikhalo zenu nebhande leqiniso. Amanye amagama asibe abantu abaneqiniso kithi nakwabanye abantu naNkulunkulu wasezulwini. Wathi asime siphethe isihlangu sethu okukholwa kwethu. Abazalwane baphela ukukholwa abazamkholwa uNkulunkulu wabo. Abazalwane abasamkholwa uNkulunkulu. Lokhu ukuthi kukhona izinto lithi iBhayibheli nendoda eyayinduna enkulu yathi hayi ungayi endlini yami Jesu thumelise ngiyazi makwalithumela uyophila ingane yayikholwa. Thina namhlanje ngisho ungakhulekela umuntu yebo umuntu uzothi ngiyabonga ehambe babaphelanga kuyaqhubeka akakholwa ukuthi njengoba esethandazelwe uNkulunkulu uyasebenza umsebenzi empilweni yakhe. Webazalwane inani nihlobe zonke izikhali zikaNkulunkulu, hayi kushoda ezinye. Yabo kwabaningi kusela uhelmet, kusela insindiso kuphela. Ukulunga kusela. Oh. Kuphela nifakile isivikelo sesifuba okuwukulunga kwenu. Niphethe inkemba eyizwi likaNkulunkulu. Nifakile icathulo elungelo ukuyoshumayela indaba ezinhle. Webazalwane ziphi izikhali usathane kade dismantlisha waliphuca izikhali ibandla
ungibambisele no helmet. Gijima no helmet. Yiko kunje in the church. Gijima no helmet. Gijima no helmet kuphela. Kanti kunama principalities. Kunababusi, kukhona amandla akhona la. Kukhona amandla bomnyama, kukhona ababusi bomnyama balelizwe. Kukhona amandla ongola bomnyama akhona amelele nezimpilo zabantu. Abakwazi abantu ukudluludela banqobe uma bengayihlomanga zaphelele. Hlomani zonke ikhali zikaMfilipheli le ndoda uziya wabalungisela abantu ikhali. Namhlanje sihlangene la entendeni sizothandaza nje silungiselwe ikhali inkosi yasezulwini ukuthi nalowo besayilahla inkemba yakhe namhlanje ebhalwe igama lakhe ikhona. Nalowo besalahla ibhande namhlanje uyolithola. Nalowo besalahla isivikelo sesifuba nalowo besalahla ihawu lakhe uyolifumana. Asimendeni asiyathanda. Hlomani zonke ikhaya. Masifuna ukuhamba enkazimulweni fanele sihambe sihlome zaphelela. Ungashodi. Ungashodi. Mawubuka impilo yakho uyibona isaphelele nikhali. Mawuyibheka zisaphelele imikhali. Khona ikhali eshodayo lapho. Ngoba namhlanje sithandaza uNkulunkulu silungisele ukuthi laba bafuna ukuphinde behlonyiswe zonke ikhali na umusa wami udlulile. It is up to you. Awuzukubiza ukuthi ngizokuthandazela. You have to pray. Wena ufanele uthandaze ukuthi baba sengikhona. Ngiyakhumbula manje ngengahamba kuwo. Angabona manje. Ngiyakhumbula umthandaze enganguthandaza. Inkemba yami ngathi selahlekile. Ngiyakhumbula ukhona bengihamba kukho. Angisaboni kahle manje. Konke ulahlekile sekusele isibhoko kuphela. Okuyinsindiso sekusele nje ukuthi ngumzalwane. Nenjabulo yaso ayisekho. David wakhala wathi Nkosi buyisa injabulo yensindiso yakho. Siphakamise izandla zethu.